Uh, Good morning. Manje KwaZulu sinenkinga ehlukile kunenkinga yaseSwazini. KwaZulu sinenkinga yabantu abamazimzim abaphethe iprovinsi abafika nosenza ngakhona satshengiswa ku-TV. Ukuthi usenza ngakhona washada nezimzim ukuze abe strong, shuthi izimzim li-strong kunaye lakaNtuli lakaMbhele. Manje uthi uyabona ukuthi usenza ngakhona kahle kahle uma ubhekisisa kahle ubukhosi bakhe sebuthathiwe vese. Akukho ukuthi ungathotha abantu aba-strong kunawe bese ibuka ngepolitiki ye-power. Okuyenza ngizibuze ukuthi uNhlapo wayenzani lapha kwiNhlapo Commission uma ekhetha amakhosi athize awashiya amanye athize. Nakhu kaWolikganyana kunamakhosi kunabantu besilisa khona. Nakhu kwaShembe kunabantu besilisa khona. Nakhu koButhelezi uMfugengkazi wasikelelwa. Kodwa manje nabo uMfugeng uyabona ukuthi khona uMfugeng ongasikelekanga kahle. Mhlawumpe ongazalwa uNdlovukazi. uNdlovukazi i-candle wife futhi eSADC kahle kahle into elwelwayo isiko, umshado wesiko. Uthi uthi ku-R75 uyoshada e-Home Affairs shadiswe civil bani into engekho. Kufanele ugide ngendlela oyaziyo nawe watshelwa ngayo. Yini manje ufuna ukushintsha isiko wenze into engekho ngcono .